odinwe akawubambi umshini uNtsiki Mazwai bahlali. Uthi isiphi isifundo enisifundisa abantwana ngale video ehambe umhlaba wonke ingane zicula ngumuntu omdala uKelly Khumalo. Kahle kahle iyiphi lembalo yakhayo phakathi komntwana ukuthi uyimenze acule kanje ngomuntu omdala, like akhulume kanje ngomuntu omdala? Iyiphi lento oyikhulisayo kumntwana? Awukumeke mhlali ngize nazo ngichaze ethi uNtsiki Mazwai uyibona njani le ndaba. Nginibingelele-ke bahlali, ngiyacanga ukuthi niyaphila. I'm sorry ukuthi ngivele ngijampele nje kwivideo ngingakabingeleli nokubingelela, ukuthi nje beyivesane yangithusa indaba yakhona ukuthi sonke sibe ngabanye abasherile ivideo le yakhona yabantwana kade becula. So uthi-ke uNtsiki Mazwai kufanele sibe nokuzenyeza ngale video ethe yahamba viral yabantwana abacula ngoKelly Khumalo. Uthi sifanele ukuzenyeza ngoba iyiphi lento esiyikhulisayo phakathi komntwana ukuthi akhulume kanje ngomuntu omdala, amusho kanje umuntu omdala. Lo mntwana uzokhula engumuntu onjani? Why singaboni ukuthi kwabona labantwana sibadicilela phansi impilo zabo, bazokhula bene-enga, bazokhula benaleyo nto yokuzonda omunye umuntu. Hey, yena ukhulume kwazwela and uqinisile vele kona bazokhula benaloyo nto yokuthi bamzonde omunye umuntu, kepha iqiniso nesiqalo nengqikithi yendaba bengayazi. Kona vele ukuzonda umuntu akuyona into enhle, kodwa manjena-ke kushuthi lokho kuthe kwenzeka abahlali. So-ke uyayibeka-ke uNtsiki Mazwai-ke le ndaba ukuthi ayibukeki neze. Singama-South Africans or singumzansi kumele siyisole ngalento ethe yenzeka, ngale video ethe yahamba kuma-social media kukhulumeka ngomunye oyi-hitmaker empini. So akubukeki, uthi akukuhle, akuncomeki. So nje ezinye izinto kumele sizibheke ngaphambi kokuba sizenze ngoba iyasihlanza kwabanye abantu. Hhayi-ke bahlali, injalo-ke nje indaba ukuthi uNtsiki Mazwai akawubamba umshini, uthi nje lento eyenzakalile ayibukeki neze. So sizozama ukuwadilitha amavidiyo akhona, kodwa kuyafana noma singawadilitha ngoba already akhona nakwabanye. Lento ayabukwa vele, so ayikho lesingayenza. Iyona nje ukuthi phela yashuthwa lowo video, from lapho le yashuthwa khona yase yazofinyelela-ke nakuthina-ke, or yazofinyelela yafakwa khona ey'nkundleni zokuxhumana, sase sayibona-ke sayithatha-ke. So-ke bahlali nisixolele. Mina-ke ngizocela-ke bahlali ukwehlikela ngenzasi, ningakhohlwa ukungisubscribe-ela, ningilayikele, ningifollowe. Ngizoleke nginicobolela njena izindaba, nginicobelela kancane kancane. Ngiyabonga.